Abalandeli bakaNgizwe Mchunu naye uQobo lakhe abahambisani nesinqumo senkantolo sokuphinde kuhlehla icala lakhe. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukela i-channel ehamba phambili kezo mina ngufeza Ntuthu ngakho manje bathi ilaspo namakhomenti mhlawumbe emakuthi usemusha ngizophinde ngicela usubscribe ngakhohle ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. uNgizwe umsakazo wokhozi FM ubevele enkantolo yase-Randbank eGoli ngoLwesine ubekulindele ukuthi ikhiphe isinqumo ngamacala abhekene nawo athinta ukugqugquzela udlame emphakathini nokwephula imithetho eyayinqanda abantu abaningi ukuba bangahlanganyeli ndawonye ukugwema ukusabalala kwegciwane le-COVID-19. Leli cala ke bekulindele ukuthi ligoqe kodwa ke inkantolo yaphinda lihlehlisela ukuthi ke liphinde lihlale ngoJuni mhla zo-5 noma zo-6. uNgizwe usamile kwelokuthi umsula futhi ke alikho icala okumele athwese lona kumele lithathe njengento engekho ngoba ke ukholelwa ukuthi uboshela amanqe nenyathu uthi ke ukube kumbono wakhe ngokubosha wayengumengameli wezwe umnumzane Jacob Zuma ngesikhathi ebosha ngonyaka 2021 akulona icala ngoba naye njengawo wonke umuntu unelungelo lokubeka umbono wakhe. Ukuphinde ke uhlehlise icala lakhe kwenza uNgizwe abukeke engajabulile ngokuhlehla kwalo njengoba bonakala eboxini lofakazi ebambe ikhanda ebheka phansi kucaca ukuthi akajabula. uNgizwe ke ongaphandle ngebheli ubephelezela abalandeli abebegcwele inkantolo nabo ke abakhombise ukungenami ngokuhlehla kwaleli icala. Yize ke inkantolo ibayele ukuba bangasusa umsindo ngoba ke inkantolo isenamanye amacala asawasebenza baqhubekile nokuzwakalisa ukungenami kwabo. Uthe iphuma imantshi abalandeli bakhe bagcwala inkantolo bazakalisa ukungenami ngokungaqedwa kwaleli icala bafethu. Izona ezihamba phambili ezithinta lapha nomsakazo wokhozi FM uNgizwe Mchunu mayelana necala amacala abhekane nawo lapha mhlawumbe kutheni kwakho ukuphawula ngalolu daba siphinde futhi hlala lapha comment section kungixoxele kabanzi ukuthi luthino lwakho uvo ngalolu daba. Mina ke ngilasiboni sengiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi ngivideo elandelayo nezidaba ezilandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu.